Ayaqhubeka amalungiselelo omcimbi wenkulumo kamengameli ebhekiswe ezweni eKapa. Kulokhu lenkulumo izokwethulwa ehholo lase Kapa kanti amanye amalungu ePhalamande anqume ukuyethamela mathupha ukubonisa ubunye ngokusho kukasomlomo ePhalamande unosiviwe Mapisa Nqakula. Ukuzwa kabanzi ngokwenzeka manje nesingakulindela kule nkulumo kamengameli semukela la endabeni zakusihlwa umhleli weindaba zombusazwe la eSABC umzwandile Mbeje. Shandu sikwamukele indabeni ngale nje kokuthi kuqokwe ihholo ukusingatha umcimbi wenkulumo kamengameli ebhekiswe ezweni kulokhu ngenxa yomonakalo wenzeke esakhiweni sePhalamande. Yini emqoka ngehholo laseKapa? Sibonga kakhulu noxolo sibingelele nabalaleli njengoba mhlambe usuzwileke ukuthi leli hholo elinomlando obaluleke kakhulu ke uzokhumbula phela ukuthi ngo1990 ngesikhathi kukhululwa loyo ongumongameli wokuqala weNingizimu Afrika ekhululekile ubaba uNelson Mandela weza kuleli hholo ke lapha ayizothula khona inkulumo mhlambe nje mangathi ukuqhela khona buzobona abalaleli ukuthi ngikhuluma ngani. Uyabona uma ubheka lapha okunesithombe khona saloyo owayengumongameli uNelson Mandela yilapho ke athi mangabe ephuma ejele emva kokugwetshwa iminyaka engu27 wathula inkulumo yakhe yokuqala eyithulela khona lapha ke yilo ke leli hholo. Akugcine ke lapho noxolo leli hholo libaluleke kakhulu futhi ngoba lo kusasa uzothula inkulumo uzoyithula esizweni umongameli uCyril Ramaphosa nguyena owayibambe umbhobho. Uzokhumbula ngaleso sikhathi wayekade eyilungu lekomiti elalihlela ukukhishwa kaMadiba ejele. Mzwandile kulonyaka odlule lomcimbi ubanjwe ngohlelo lokuxhumana ngeinternet ngenxa yokubheduka kweCovid-19. Kulokhu iningi lamalungu ePhalamande lincamela ukuyethamela mathupha. Ingabe lezi inkomba yini zokuthi inkulumo kamengameli izohoxisa umthetho wezenhlekelele? Angeke sikusho lokho okwamanje noxolo kodwa ke esingakusho ukuthi uzokhumbula phela ukuthi naphezulu kokuthi izwe liqala ukubuyela esimeni esijwayelekile kodwa iCovid isekhona. Ingakho ubusuku nobusuku lezo number umnyango wezempilo uyayizikhiphe ukuthi mhlambe kubhibhwe abantu abangaka bahaqwa igciwane. Akuzi ukuthi ke ngoba mhlambe izinamba zikhombisa ukwehla bese izwe liveleke lenze ngokukhulu kunganaki. Kodwa ke mhlambe into ethanda ukuqinisa idolo ukuthi iningi ke labantu baseNingizimu Afrika ke sebeyile bayojova futhi ke abaningi sebenalo sebebahaqwa leli gciwane. Kusho ukuthini lokhu na? Kusho ukuthi kunalento okuthiwa iimmunity okusho ukuthi uma ngabe senihaqwe igciwane nabaningi kakhulu uma alibelisakwazi ukuthi libhebhetheke kakhulu ngenxa yokuthi sekwenzeke lokho ingakho usubona sekuqala ukuxegiswa. Kodwa ke konke lokhu uzothi umongameli mayesekhuluma kusasa ebese chaza ukuthi ngabe uyalihoxisa kodwa kwakuthi nje amalungu ePhalamande awazi ukuba lapha ngokuphelela kwawo kuyasho ukuthi mhlambe izwe lisaqaphela ukuthi lingenzi izinto budedengu. Mzwayi ke nje kafushane nje yinenye esingayilindela kule nkulumo kamengameli kusasa. Uzokhumbula ukuthi njengamanje izwe laseNingizimu Afrika lidonsa kanzima ikakhulukazi kwezomnotho. Into ebaluleke kakhulu ukuthi umongameli ngempela ekhulume ngayo udaba lokuthi njengoba ke ememezela ukuthi evula unyaka uzokwenza njani uqinisekisa ukuthi abantu bathola imisebenzi ikakhulukazi intsha. Sizokhumbula ukuthi intsha eningi ngempela ihlele emakhaya ayisebenzi kanti ngenxa yeCovid izinkampani eziningi zavalwa. Yebo manje isimo sesibuyela esimeni esijwayelekile. Yini amasu azowamemezela ekutheni eqinisekise ukuthi lezo nkampani ezavalwa ziyaphinde ziyavulwa ukuze phela abantu bekwazi ukuthola imisebenzi. Njengamanje izwe laseNingizimu Afrika lizithole lingaphansi kwenkulu ingcindezi indaba yokuthi ke abantu baphelelwa imisebenzi izinto ziyakhuphuka. Yikho ke lokhu abaseNingizimu Afrika bazokulindela ukuthi umongameli ebachazele khona.